Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Kubulawe Osolwa ngokudubula-bulale Iphoyisa. Indida Ngesidumbu Esitholakale Enkandla. Kanti ke injabulo ngokukhula kwesibhedlela saseThekwini. Lezi zindaba ze-1KZNTV zifundelwa ke uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Uphethe ngomunye umjaho wamahasho busenkandla ngempela sonto kulandela ukutholakala komuntu eseshonile bude buduze namahhovisi kamasipala. Imeya yamasipala wasenkandla umbhekiseni uthi akukho zidubedube ezabakhona nezingaholela ke ekutheni kuze kufa umuntu. Ngakho ke uyakholelwa ke ekutheni lo muntu wabulawa kwenye indawo wabeke esezobekwa eduze kwalapho kwakunomcimbi khona. Ngemuva kwenjabulo yomjaho wamahasho busenkandla ngempela sonto inkandla May kube nomunye osekutholakala isidumbu sidindilize bude buduze nakwamasipala ngabo ubusuku benkandla May. Imeya yasenkandla umbhekiseni uthi usola ukuthi lo muntu ubekwe ngabathile evele seshonile. Iqiniso ukuthi ukhona umuntu otholakala eshonile phambi kwedoro lapha kwe-hardware la ngenhlaba kwamasipala. Well, information ekhona manje angenabo uqiniso bayo ethi ukungathi khona imoto yafike yamdropha laphana yasuka yabaleka. We are not sure, but amaphoyisa akasaphenya for ukuthi kutholakala ukuthi ubani ngoba no, but laphana kunana security laphana umuntu uyathemba nje ukuthi uzohamba imini kube khona information ayixoshayo ukuthi kwenzakale ngempela kodwa asikho isidubedube esake sasuka ngelokhuzana ngokomcimbi wahamba kahle wonke. Ama-traffic ayekhona ayiseduzane amaphoyisa ngezansi nje kwakhona even nomsindo ayengawuzwa uma ngabe kwakhona into eyenzana. Kanti kwenzeka lokhu nje kulandela enkulu inhlokomo nesasasa lapha abahwebi bomphakathi bethole khona ithuba lokuthengisa kanye nokukhangisa ngemisebenzi yabo. Siyabonga kakhulu, siyajabulela ithuba njengaleli la enkandla. Lenkandla mesengathi ngaqhubeka ehleli likhona ngoba kusuka ukuthi mayikuphakela thina siphakele umphakathi wethu and impilo zabo ngeke zisafana. Kuba khona kwalenkandla May ngasho ukuthi thina nje ngikhulumela abafowethu mhlawumbe nabanye somabhizinisi abakhona abancane abasafufuza. Ngisho nje ukuthi bekusuku lethu lokuqala la sizoqala futhi sizodayisa sibone. Kodwa ngendlela sesidayise ngayo siyabona ukuthi ukuba usomabhizinisi kuyona indlela engathi kuyaphileka ngayo. Lowo kowadla umhlanganiso kulomjaho osiphelelana ithango uthi ufisa ukuthola uxhaso ukuze ethuthuke kulomjaho. Ngiyafisa ukuthuthukisa bomhlama khona uxhaso engilithola ukuthi bengibhekela amahashi kube khona abangifakela khona isandla emashini kuze amahashi amazohleze kule ndlela ayiyo njengamahashi. Imeya lo masipala ithi ke kuyithokozise kakhulu ukubona lo mjaho ubuya ngenhlokomo ekuleli zinga emumva kokubunga bikho iminyaka emibili kuya kwemithathu. Ngendlela engobuka ngayo unyaka nonyaka uyakhula lo mjaho. Yebo khona una 2 years 2 to 3 years ngenxa ye COVID-19 sake sathi ake siwumise ngoba sasingeke silokhuzana sidedela abantu esifeni sasibona sesixakile kodwa you can see ilokhuzana isasasa nokuthakaselwa kwalo mjaho ngenxa ukuthi into yabantu le eyasuka kubantu bethi siyafuna nathi njengomphathi wasenkandla ukuthi akube khona lo mjaho. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kumqondisi Myeni Enkandla. Kudutshulwe kwabulawe wesilisa obesolwa ngokudubula-bulala Iphoyisa lesifazane ebelisebenzela isiteshini samaphoyisa eBlessisleya. Ngokombiko wamaphoyisa ophiko lobugebengu obusezingeni eliphezulu kanye nalawo ajutshwe esifundazweni agasele ekhaya likamufi uZamokuhle Vezi ngenhloso yokuthungatha isibhamu esingekho emthethweni. Kubikwa ukuthi uVezi uziphikile wathumela indodana yakhe yathi akekho. Nokuyilapho amaphoyisa besecele imvume yokungena ngaphakathi agasele endlini. uVezi ke kuthiwa ubesevulela ke ngezulu lezandla engaphakathi kwelinye lamagumbi. Amaphoyisa ke nawo aphiniselile ngeshwa wasala enkundleni. Kuhlukene imbono ngodaba lokudutshulwa kubulawe owesilisa obesola ngokudubula abulale iphoyisa lesifazane ebelisebenza esiteshini samaphoyisa eBlessisleya uNomkhosi Dlamini. Kanti umufi uZamokuhle Vezi ubengaphandle ngebheyili ngesikhathi kwenzeka lesigameko. Umbiko wamaphoyisa
uveza ukuthi uvezi ugadle kuqala emaphoyiseni ezophenya emzini wakhe ngesonto ebusuku. Police in Ngokubulala are investigating charges of attempted murder and possession of unlicensed firearm and ammunition. This follows an incident wherein a 51-year-old suspect who was wanted for the murder of a police officer was fatally wounded on 28 May this year at Mtlabatini in Snatting. Police were conducting an operation and sacked a house where the suspect suddenly fired shots at the police and a shootout ensued. The suspect was fatally wounded during the shootout. No police officer was injured. The IPID have been called in for further investigations. Kanti ngaphambilini sibike kakhulu ngalolu daba nakho esicaphunile. It is alleged that you unlawfully and intentionally killed Nomakosi Dlamini, a police officer who was a female person. Uphumile namhlanje ngebhayili uZamokuhle Vezi oneminyaka yama42 ubudala nosolwa ngokudubula bulala iphoyisa lesifazane uNomkhosi Dlamini. Inkantolo yemantshi eMgungundlovu ithe ubufakazi buveza ukuthi umufi kanye nozakwabo bagasele ekhaya likaVezi bengawufakile umfaniswano wezobuphoyisa. Ngesikhathi kunenkonzo yesikhumbuzo saDlamini nyakenye umngani wakhe wabeka kanje. Umkhosi was a very good detective. I must say this. She died because she was protecting a community. Umkhosi died because a protector who complained ethi lala phansi. Eba complained phansi ethi lala phansi. Umkhosi was a selfless person. Was wakhohlwa impilo yakhe ukuthi kufanele ukuthi uNomkhosi bekufika ikhathe ejena ke manje ulale phansi wena. Wathi no, ngizocabangela omunye umuntu ngithi lala phansi. Namhlanje lo muntu uyaphinda kodwa uNomkhosi namhlanje akekho. Umndeni wakhe uDlamini waveza ukuthi ithemba lawo likuNkulunkulu. Sisho njalo manje ukuthi usiphucile besithanda. Nomkhosi was everything to us and our children. Besingelutho. Maqhamuka uNomkhosi ngisho abazulu bethu basishiya bahambe naye abathwali bayolala kwakhe. The devil is a lie. Ngeke asidele uze ube phakathi. Ungumhlengi wakhe uNomkhosi. Ube ngumhlengi wakhe nala kadelele khona. Usengumhlengi wethu nalabantwana. Ingakho sicula nomhlabeleli sithi ngeke aside. Uhlala. Hallelujah. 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 Kanti awukwazanga ukuphawula umndeni kaVezi njengoba bewumatasa nezinhlelo zokulungiselela ukufihla kwakhe. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisesinaThingi eMgungundlovu. Kwethula ngokusemthethweni igumbi okuhloswe ngalo ukuba lilekelele intsha ehaqwe isifo somdlavuza esibhedlela inkosi Albert Luthuli eThekwini. Ekhuluma neziko lezindaba eMa West wenhlangano iDKMS Africa uthi leli gumbi lizosetshenziselwa ukuba labantwana bathola ukwelulekwa ngokomqondo usizo lwezemfundo kwaziseke abanye bangabafundi. Kanti ke lizophinda futhi libalekelele nokuziqeqeshela ke amakhono ehlukene kwaziseke ukuhlala ndawonye kungagcina ke sekubakhubaza ngisho umqondo. Ngemuva kokubona igebe elikhona lokunganakekelwa ngendlela kwentsha eseyibhedlela ikakhulukazi leyo ebanjwe yisifo somdlavuza neyithola ingazi kumele yenzeni kwazise ichitha isikhathi esiningi kule ndawo kwethulwe ngokusemthethweni igumbi elizosetshenziswa ukulekelela laba ngemisebenzi efana neyesikole ukuziqeqesha amakhono ehlukene nokwelulekwa ngokomqondo. It's for teenagers. You know, teenagers are very often neglected in this environment, you know, in the medical environment, especially if they have childhood leukemia. So they diagnosed when they're small and they grew up and they become teenagers and they really don't have a place to fit in. So Dr. Parasnath recognized that there's really a need in Nkosi Albert Luthuli because these kids are actually
in the adult wards, you know, and what's the worst thing that can happen to you when you're a teenager is to be in an adult ward, because you have to behave the whole time. And this is really for them to also share the experiences. You know, it's really important for them to share the experience, to have a place of their own, to feel comfortable, to have a little bit of fun, and have some kind of normality in their lives. So we are very grateful. Kungokuqala ukuba kwethule igumbi lalo luhlobo, kanti ke lokhu kuza esikhathini lapho umhlaba wonke ububungaza usuku iWorld Blood Cancer Day osukwini lwayizolo. Kuzokhumuleka ukuthi ihlukene igaba eyiningi inhlobo zomdlavuza, kanti luncane kakhulu ulwazi olusabalala ikakhulukazi ngaleyo ehlasela abantu abasebasha, kanti lokhu kwenza ke labo obahlasele bayithole besilele emumva kokuningi. Umhlengikazi obhekelele ukusiza lentsha uthi ke iningi lentsha elapha ivela endaweni ezikude nokwenza baqhelelane nemindeni yabo, kanti lokhu kuzobake lusizo olukhulu. My patients come from far and wide, and they're very young, starting from 11 and 12 years old. And because of their treatment and their condition that they have, they spend lots and lots of times with us, many months, many weeks, and they are not going home. The parents are from far and wide, and not many children are gifted to have the parents coming to visit them. So which shows us that the children have nothing else to look forward to. They're just bored, they're just looking at the TV, they're missing out on school, they're missing out on reading, and it's every child's dream to go to school, to be educated, to have everything like every other child. But this child is in such a way where this child is handicapped and this child has to deal with this illness. So this is something that's going to help to at least put their minds off the sickness. It's going to help them to have a better environment, to make them happy. They say, I mean, to get them well as well, you understand? Unxuso umphakathi ukuba ke uyinike isikhathi ngokufuna ulwazi ngezifo ezifuze lezi, uphinde ke unikele ngesikhathi sawo ukweseka labo ezibahaqile. You know, I think they can do a lot. They can actually donate their time and energy and resilience to come and sit here and talk to these kids, see what they can do for them. You know, we always think that we know what we can do, but it's best to ask the children or young adults, what do we call them? And they can donate, and the best thing they can do is to register as a stem cell donor, because they will be able not just to have a conversation or learn more, but they will have the option to actually save a life. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu eThekwini. Ake sivakashele izitolo sihlangabezana kanjani masibuye. Asikubingelele siphinde sikomukele futhi ke ezindabeni zethu, nazi izihloko esithi ke yizo esihamba phambili namhlanje. Kubulawe Osolwa ngokudubulabulale Iphoyisa. Indida Ngesidumbu Esitholakale Enkandla. Kanti ke injabulo ngokukhula kwesibhedlela saseThekwini. Inkosi yesizwe sakaMadlebe ngaphandle kwedolobha Impangeni inkosi uZenzo Zungu seveze ukuthi induna entsha abeyethule emphakathini wasebomvini uDorini Myeni ihlalelo lomsebenzi omkhulu ke wokulwisana nobugebengu, ukudlwengulwa nokutshotshwa kwemfuyo ke nje endaweni. Ekhuluma nethimba lezindaba uManzini uveze ukuthi ke amadoda endawo kumele ayeseke induna kuzona zonke izinto. Bekusindwe ngobethole ngenkathi inkosi yesizwe sakaMadlebe uZenzo Zungu ecuba ngokusemthethweni induna esifazane esigodi sasebomvini uDorini Myeni. Amalungu omphakathi abephume ngobuningi bawo uzokwethamela lo mcimbi. Inkosi uZungu iveze ukuthi le nduna ibhekene nomsebenzi wokulwisana nobugebengu njengoba kubonakala kubudlangile endaweni, kanti iphinde yaveza ukuthi nakuba izinduna sibhekene nokubulawa kodwa amava kaMyeni iwona enze ukuba aqokelwe kulesi sikhundla sobuduna. Isikhundla esinzima kakhulu uphatha abantu ekubeni namhlanje sekunobugebengu khona, sekubulawa induna, sekudlwengula abantu besifazane, kudlwengulwa ingane, kuntshontshe imbuzi, kuntshontshe yonke into eyimfuyo, kuntshontshe nayo yonke into nje enye engasibe khona abantu abangase kwazi ukuphathwa namhlanje sebekwazi ukube ibona abaphethe nobugebengu. Ngizothi ke namhlanje
ngimnikeza ke ukuthi ke abheke bonke labantu abala ebomvini ngoba sengibonile ukuthi uyakwazi ukuphatha ngoba sengeke ngathi akabambe wabamba kahle ngizomnikeza ke manje abantu isiqiniseko ukucasa kuyena oyinduna elesigodi. Njengoba induna kuumuntu wesifazane uZungu unxusa ukuba kube nokusebenzisana phakathi kwakhe kanye namadoda endawo kuzona zonke izinhlelo abazobe benazo emphakathini. Kuyofanele kuba amadoda kube yiwona avukayo ngoba njengoba ngimbeka nje akuhlukile ukuthi ungowesifazane. Still usengowesifazane kodwa amadoda yiwona kufuneka ameseke nasebusuku kube uvuke wona uma kuukuthi sekukhona igebengu noma sekukhona inkinga ezikhona kube yiwona avukayo amadoda alekele induna. Induna umyeni izwakalisa ukujabula nokubonga ngokuthenjwa ekutheni iphathe lesi sikhundla sobuduna kanti iphinde yazwakalisa ukuthi kusetshenziswane ngokuthula nakuba kunesihlava esikhona sokubulawa kwezinduna. Namhlanje bengizogcotshwa ukuba induna ngokusemthethweni ngizogcotshwa uGwabini. Ngizizwa ngithokozile kakhulu ukuthi uGwabini ezongiphelelisa ekubeni induna ngokusemthethweni. Engikucelayo nje ngicela uNkulunkulu ahambe nami ngihole ngokweqiniso. Khona igameke ezikhona kodwa ke siyayisethembe uNkulunkulu nanokuthi siyayisethemba ukuthi asikhethwanga isandla somuntu kodwa sikhethwe ngesikaNkulunkulu bese sethemba yena kukho konke ekubulaweni kweinduna ukuthi uyena oyosiphephisa. Izintombi nezinsizwa nomama bebevunule beconza ukuzokwethamela lo mcimbi obuhambisana nezipho esibhekiswe kwinkosi kanye nakwinduna. Ezindabeni z1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo ebomvini. Umhlaziyi wezomnotho eNyuvesi yaKwaZulu Natal uDokotela ke uSanele Gumede uthi kungakuhle ukuthi izakhamuzi zakuleli ziqinise ekuthengeni imikhiqizo ekhiqizwe kuleli. uGumede usho kanje ekhuluma ke neziko lezindaba ehlaziya umthelela ke wontengantenga kweRand emphakathini yakuleli. Upopola ingozi yokuthi ingase iphinde inyuke intengo yokudla kanye nezindleko zokuphila kuleli umhlaziyi wezomnotho esikhungweni semfundo ephakeme UKZN ngenxa yontengantenga kweRand. Imbangela yalokhu ubuningi bemikhiqizo ethengwa elakuleli kwamanye amazwe, izinkinga zokwantuleka komsebenzi, inkinga kagesi nokunye okuningi. Uma imali eningi ngathina kuzo demand yeRand, uma ukuthi imali eningi yangaphandle iRand loba kwi-supply enkulu. Uma bebaningi abantu abadinga iRand iba stronger, kodwa uma beba labantu abadinga ukusebenzisa iRand liba ntekenteke. Into eyenzakalayo ke manje uma ubheka kakhulukazi nje njengomnotho waseNingizimu Afrika ungavumeli kakhulu ukuthi imali ingene eNingizimu Afrika. Okunalokho sibona imali ziyaphuma eNingizimu Afrika ziyangaphandle. Akuningi esikwenza kakhulukazi uma ubheka asimo seNingizimu Afrika sikhuluma nangezinto njengo-load shedding, ucima kagesi, sokonga. Uyabona ukuthi abantu babona ukuthi cha akuseyona indawo ekahle ukutshala imali eNingizimu Afrika le bayatshala kwezinye indawo. Namathuba emisebenzi uyabona ngakanani abantu abanayo nemisebenzi yangakanani. Njengamanje iRand lihleli ku-19.67 uma liqhathaniswa nedola, kanti ke leli yinani elikhulu kunawo wonke ake abakhona, okusho ukubiza kwezinto elakuleli elizithenga emazweni angaphandle. uGumede uthi ke lokhu kubi kakhulu ikakhulukazi njengoba abantu bakuleli bengakabuyeli esimeni kahlehle ngemuva kokukhahlamezeka komnotho ngenxa yezikhukhula, iCovid-19 kanye nesibhelu. Uma i-US dollar esibiza manje kunakuqala, okusho ukuthi i-USD ukuthi usilindele khona ukuthi anyuke futhi intenga ngaphela intenga oyela ozona ukuthi kunyuke futhi upetrol. So upetrol umunyuka siyazi ukuthi into yokuqala enyukayo esibona ngesinkwe esitolo semnyuka ngoba izinto ehambisa umnotho bese inyukile emane nazo kuphinde kunyuke nokunye. Siyakulindela ukuthi amanani okudla azonyuka, amanani azonke izinto esizisebenzisayo azobe senyuke kakhulu. Lokhu kuza nje ibhange ngodlala kuleli lisanda kukhuphula imali ekhokhelwa izikweletu. Ukubhekana nalesi simo, uGumede uthi ke umphakathi mawuzibophezele ukuthenga imikhiqizo yakuleli nokuyiyona nto ezolekelela ukuqinisa amandla eRand. Akwesizama ukuthi sisaphothane sisodwa, zama ukuthenga komakhelwane, kusho ukuthi sithenge impahla zethu kuthina vele. Uma ukuthi ukhona umakhelwane
udayisa ummbila nguthenge khona thenge soda yabo lesisibiza ngebuy local ukunokuthi sithande impahla zangaphandle ngoba ikhaya khona manje sineculture yokuthi abantu babone impahla zangaphandle kakhulu zizinhle kunezethu ezenziwa la eSouth Africa lento yokuphela South African ingasiza ngoba lokho kusho ukuthi kwasakha amathuba omsebenzi eNingizimu Afrika siyalwa kakhulu nokuthenga kwerandi mase sithenga la into zethu siyiqhenye ukuthenga into zethu. Ezindabeni za1KZNTV kube kuntombi khona Mfubu eThekwini. Umelaphi wendabuko wasempangeni enyakatho nesifundazwe kwaZulu Natal uSolwazi uThulani Kwanyana usekhale kakhulu ke ngokungaqhakanjiswa kwemisebenzi yesintu okuhlanganisa ke nabalaphi abalapha ngamakhambi esintu. Lokho kusho ke ngesikhathi evakashelwe abasuka ezweni lakwa-Israel nababezoncela ulwazi ngokwelapha ke ngamakhambi esintu. Usephonsele inselelo uhulumeni wakulelo ukuba enze ukuthile ukuqhakambisa umsebenzi owenziwa abantu abasebenzisa amakhambi esintu. uSolwazi 3 second. Lokhu kusho emva kokuba kufike abasezweni lakwa-Israel bezoncela ulwazi kuye ngokulapha ngokwesintu. UNkwanyana uveze ukuthi nabo bayadinga ukuthi baqophe umsebenzi wabo baphinde banikwe nethuba lokulapha esibhedlela njengodokotela. Sinenkinga eSouth Africa yokuthi izinto eziningi especially ezesintu I recognize and kodwa manje abantu bayaphila ngakho. Kodwa manje bona bafuna sisebenze ngoba bona bayangena ezibhedlela. Mina nje ade ngikhona ngihambile ngayo hospital. What the hospital we remember was there in Israel? Yeah. Wolfson. Wolfson. Engafika ngaya khona. Big hospital in Israel. Ngithi ngafika ngangena esibhedlela khona ehospital. Izivakashi ezisuka kwa-Israel zithi zinobudlelwano obuhle nodokotela u3 second kanti ziyafisa ukuthi aphinde abuyele kulela lizwe njengoba eseke wahambela kulo ngaphambilini kanti abawuvala umlomo ngendlela asebeyifundile kuleli ngokulapha ngokwesintu. And I'm extremely happy to be visiting with Dr. 3 Seconds. Professor 3 Seconds, which we slowly are becoming friends. He visited us in Israel and we said now we have to visit him and now we want him to visit back and then maybe every year we change, we don't know, but we have this dream. And we come to visit him because the work that we all do, which is called family constellations or systemic constellations, we have a strong belief that the origin of the work we do comes from these traditional healers of the Zulu people. And we felt we want to connect. So for me especially, it was very touching both to experience the Sangomas, how they work, and to learn from them. Lezi vakashi zichaza ngokuthi zathola kanjani ngokwazi udokotela u3 second kuleli kanjalo nanokuthi zifisa aphinde avakashele nasezweni lase-Italy. I see you very, very fast in Israel, please. Yeah, I'm coming. I'm coming. Can all you are invited. And Italy too. And also Italian because I also Italian and many people in Italy they know about him. And I want to bring him also in Italy. The experience is so overwhelming and miracle and magical. So I think it will take me a little bit time to understand more deeply what it means. Ezindabeni za1KZNTV ubikuthi abantu maphumulo empangeni. Sihlangabezana kanjani masibuya ngasezitolo? Asikubingelele siphinde sikwamukele mongabeke usanda kusijoyina ubukela izindaba zethu zesiZulu nazi ihloko ezihamba phambili. Kubulawe Osolwa ngokudubulabulale Iphoyisa. Indida Ngesidumbu Esitholakale Enkandla. Kanti ke injabulo ngokukhula kwesibhedlela saseThekwini. Ake sibhekele ngosini yezomnotho.
Irandi lakuleli li-19.71 maliqhathaniswa nedola lasemelika, libe u-24.34 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani, liphinde libe u-21.14 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,942.86 i-ounce, kuthi uwela ongahluziwe ube u-$76.95 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Zivale kahle isizini ezikamagebhula kulandela ukunqoba iNedbank Cup lapho ke beshaye khona isekhukhune United ngamagoli 2-1. Le ndebe ke ibe ngeyesibili ku-Orlando Pirates kulesi season kulandela ukunqoba kwayo MTN 8 ngasekuqaleni kwesizini ka-2022-2023. Khona manjalo ke isihlabani saleli qembu uManapule Seleng uqokwe ngabadlali njengomdlali ke ovelele kulesi season phecelezi Player of the Season. Ake sikubhekele isimo sezulu. Ziyakuqakela bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.